akwengisukume neBhayibheli elimpilo yami uqobo. Ayibonge igama lenkosi. Ukuthi bazalwane ngingomunye wahlangana noJesu ngelinye ilanga ngoba ibalulekile le ndaba yokuzisha ukuthi wake wahlangana noJesu ngelinye ilanga. uJesu wafika kwabubuhle bonke. uJesu wafika ngangwathanda namamantombazana ayibonge igama lenkosi. Ngoba bazalwane ukuze ngikholwe mina bazalwane akuphambananga imizwa ayibonge igama lenkosi. Futhi ukuze ngikholwe akufanga imizwa mina umuntu wesilisa nje bazalwane kuphelele ayibonge igama lenkosi. Futhi namantombazana wazanga zaqedwe ngakuhlazane kukholwa mina. Futhi nenyama yami ayivesananga noma kuze kuzoba yilana namhlanje inyama yami iyamelana nevangeli enganamukelayo. Ayibonge igama lenkosi. Bazalwane ngifakaza ngoJesu efika kumfana ayibonge igama lenkosi. uJesu ufike kumina ngina ayibonge igama lenkosi ngamamukela ngimncane kodwa la ngithatha khona isinqumo sokubhabhadiswa. I was 22 years old. Bengiyohlanganisa u22 ngaleso sikhathi ngitholana noJesu ngibhema insango. Ayibonge igama lenkosi. Ngibhema insango nokwayi ngikonyelwa futhi. Ngifuna ukufakazela abazalwane amandla kaJesu ukuthi uma uke wahlangana noJesu impilo yakho ayiphindi ifane. Uma uke wahlangana kahle noJesu impilo yakho ayiphindi ifane. Mina bazalwane wabuma wakuthola ukuphumula ngenxa yokukholwa kwami. Angiphindanga ngaba uhlupho bazalwane. Angiphindanga ngangalala ekhaya singekho isizathu. Mina bazalwane eyami impilo ngilala ekhaya ngivuka ekhaya futhi ngilala ngedwa. Ngenxa kaJesu. Ngoba mawusufika kaJesu asijoli bazalwane. Ukuthi siyahamba isikhathi akekho okubonayo noma nawe awunawo amandla okuthatha akunikeza igunya lokulala nezingane zabantu. Uyazi ukuthi ukwazana noJesu bazalwane kwazana umoya okuyikhuza kumina. Ngoba uyingozi umzalwane wamukela uJesu ungabi khona umoya okuyikhuza. Hayi bazalwane ngikhuza uJesu ngihamba endleleni. Athi umhlabene lecelongo ngimkhumbula amalanga wonke ngihuba ngihamba endleleni. Ngoba ihuba lithuli noma ngihamba endleleni. Noma ngakhona amantombazane kodwa ihuba lenza njani bazalwane. Nginsizwe sindisiwe ngajoli. Uma ngingajoli eminyango nala esontweni ngijoli. Nakuphi bazalwane? Njengoba siya phasikeni ayikho ingane engayibizele emva kwesikole siyoba nodaba esingayixoxa. Ngoba ngamukela uJesu. uJesu ayisiza impilo yomfana. uJesu asize bekuncoma. Uyazi ukuthi khona lezi zinto ngisho emaklinikhi ayibhedlela manje. Kunalento ukuthi mabebuza ngeprofile yakho noma bebuza imininingwane yakho eklinikhi babuza ukuthi unayo ingane. Uthi cha. Azabuza isisu sisi. Awunayo bhuti. Cha awunayo. Ngishaye kodwa. Kwazi bangiphoqa ukuthi ngikhulume isingisi. Ngithi nani? Awunayo. Hayi ukuthi amathuluzi okuyenza kunawe ukuthi ngikhuziwe. Ngihamba nabantu abasha ngokuthula ngoba nginsizwe yaliwe yakhuzwa.
Angijoli bazalwane la esontweni. Anawo ama-blind dates la esontweni. Ukuthi khona intombazane engizoyifonela sohlangane ehhotela. Cha, anginayo la esontweni. La anginayo bazalwane. Nangaphandle futhi uma bazalwane kuhle ngoba khona undodakazi wami la, kukhona uma la bazalwane. Impilo yami ngisho nangasekhaya impilo enokuthula. Ngisho uphumele emgaqweni bayabuza wayifihla kangaka. Ngizoyaphi? Ngoba nakhona bazalwane masomntwana kaNkulunkulu indlela zakho ziyabalwa. Awuhlezi uhamba nje ngomntwana kaNkulunkulu. Uyazi ukuthi uJesu bazalwane uJesu mina engamtholayo wakwazi ukungikhethela ngisho ingubo engiyigqokayo. Adinga ukuthi ngize ngikhuzwa abazalwane bobunye ngoba uyinkinga uma uzalwane ngoba ulimala njalo uma uzozokhuzwa abazalwane ngoba khona abazalwane okubekwe kubona inkonzo yokukhuza. Kusho uzohlezi ukhuza kanjalo abazalwane ababekelwe inkonzo yokukhuza ngoba wena ukhuzeki vele. Umoya ongcwele bazalwane ngisho nami umfana wangibekela amabhuku ukuthi cha leli ke akulona lakho. Uyasiza ngeqiniso nawe ongenela uyazi bazalwane ngeke ngithi uma kuthiwa akafika kuJesu mina bazalwane bazalwane ngingayisabothaja ngingayibulala mina. Angithi bazalwane ezweni noma uhulumeni wawakhipha amakhondomu bantu abasha ngoba ngikhuluma nani. Angithi uhulumeni wawakhipha amakhondomu wayiletha ngisho indlela zokuprevent ukuthi ube ne-HIV emhlabeni. Bayama bayitholana. Uyabona ukuthi uma ungenayo uJesu ukhephe lokho uyibulala wena. Ukuyibona ingane uma uyishela novaselini ukuthi kuyinjani. Wena ukhephe ukuyigcoba kuze kweqe. Ngoba nabaqomayo baqoma kuze kweqe. Ngoba ngeke umkhuzi. Angikhathali bazalwane noma kubuhlungu uma usuzothola izifo usumazile uJesu. Hawu mfowethu usungalimali usula ngaphakathi. Usungaphuma ngempela. Into ebuhlungu engifuna ukunitshela yona kuthiwa lezi ingane ezazalwa bazalwane ngama-90s early 90s ezinye zazo zizalwe sezinjani bazalwane HIV positive. Okusho ukuthi namhlanje usungayitholi i-HIV kumuntu oyi-virgin. Nangu uJesu esiza ngeqiniso. Asikhulumi laphela bazalwane. Sikhuluma ngoba sakhululwa bazalwane. Wafika kumina ngayitshela intombazane engangithandana nayo ukuthi sekufika uJesu manje asiyeke lento ngoba umdlalo. Vele ngangidlala ngayo. Umuntu okuthandayo ozoya ayomemeza esangweni kimi. Onjani nothi uyakuthanda kufakela imali yokuza. Hawu amantombazane wabona labo WhatsApp ngake ngayisho le aseyashwabula labo WhatsApp akhuluma ngabafana kabi umuntu angakunaki kodwa isaqala kwakunje sulo ushoza la ngey'tethathi wahlwengula. Sasikuphi nivumelana njengoba ususibikela nje ukuthi ngisibile ngeValentine thina senze njani? Mina ngifisa kuvuke imishado engcwele la. Uyabona abantu abasha masiba ngcwele sigcina kuThixo uzoyiveza imishado engcwele la. Hayi ngayishaya izandla ngoba uzoyiveza. Uma abantu abasha behlala ngobungcwele beyihlambulula uThixo uzoyiveza imishado engcwele la.
yomfana nentombazana abangakaze bahlangane noma ngathiwa wakwavaya-ke ezweni intombazana kodwa uma ufike kuJesu wathembeka uNkulunkulu uzokuhlelela lo okufanele abe umbambo lwakho ungahambi uba yimbambo zabo bonke abafana. Angifuni ukukhuluma kakhulu siyize sengikhulumile kakhulu ngiyababingelela bakwaSpanci laba sibashayile izandla egameni. Noma besazozethula kahle bona abazalwane kodwa ngicela ukubabonga kakhulu ngomnikelo abasenzele wona abazalwane basinikelela ngezicathulo zesikole abazalwane sishaye izandla.